Wengenza ukuthi nginibekele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video kambe ngumsizi aka Nkosi Wami. Mina mabokuqala ungena kule channel ngiqinisekisa uzogcinezela usubscribe uzowathola zonke izinto esiposta kuyona ke le channel. Indaba ke ezingezinhle zokudutshulwa ke kubulawa ikhansela le IFP ngaphansi kamasipala wesifundo umkhanya kude uInnocent Killer ke mkhwanazi. Kanti kuvela ukuthi ke lesi sigameko senzeke ke endaweni yasemtubatiwa. Abantu ke bapholeka nje enkundleni zokuxhumana. Ngomunye uthi ke kube inhlanhla bengashongo ukuthi iANC may his soul rest easy. Nangomunye uthi ke awukodwa ke lenganono nangomunye uthi ke noma ke mike khuzwayo siyabonga kuJehova ke waba nawe abakubonanga ke ufanele ukufa eMelmoti. Nangomunye uthi wonke Nkosi kwenze njani kwelakithi phumula ke inkwali yenkosi mashukumbela. Izindaba ke thanda ukuthi ke zingabe izinhle sengathi ke engalala ke ngokuthula wenganze wesinomndeni ududuzeke wenganza ukuthi mina sengiphuma kanje.